327 Mshazi Resto Mshazi Nizer on your radio. Njengamanje ngikho ngedwa khona la umzurizer sizoqala nje simamukele emsakazweni then bese kuzwisa ke enye yeingoma zakhe ezingayo ngalokusuka namhlanje ke mzurizer. Itha baba Kuhamba kahle. Ngishavu wena. Ya mfethu kuhamba kahle uqondile inothi abantu abaningi bayakhala eziku December bathi no mfethu akuDecember ke batshela ukuthi mina ke ngile ngcenye yabayifew ukuDecembekana. No position baba. Ke December. Hayi impela. Phela ngithi sisengela kakhulu ma business yabo. So mina ngithi angiphushela abantu isiponsor yabo. Kokonade bethi mawuzo sitshela ukuthi kuya December ka cha kumele usitshele lo nyango ihamba ngompela futhi kunenyanga. Hayi bo phela inyanga iyodwa enkulu. Yazi kodwa uNkulunkulu iphela. Bese umzurizer atshela umlaleli ekhaya aqala umbingelele bese usitshela ukuthi umzurizer ubaba. Qala ubingelele umlaleli ekhaya bese umzurizer ukuthi ubaba. Njani emakhaya umzurizer lo ingwenye. Umzurizer so amaphumulo amagama aphelele umzuveli Thula Mkhize. Kwele khona amaphumulo le maqadini esigodini saseMkhovi. Elusele inkomo mfowethu yayidlalela ibhola ase ngiqala amabanga aphansi ukufunda eMayamohle Primary School. Ngehlela yevela ngesecondary school la ngaqala khona ukuveza ukuthi ngiyakwazi ukucula sengifunda umatric 2010 ya 2010 then 2012 ngena Howard College uKZN yenza khona iBachelor of Science in Media and Management. Graduate ngo-2015 yabo. And then ngisekhona ngivele ngiphusha music futhi ngoba vele into engaphakathi. Leyo sikhathi lesomo selekileke ibhola phela. Iminyaka sihambile baba. Iminyaka isihambile. Sihambile iminyaka phela so wathi ayivuka sekulokho ngithanda kakhulu lokho kuthi umusic. Okuthiwa umusic ya uqhamana kamaphumulo ngeke ngezwe emini lapha nodokotela esho sishela umlaleli asekhaya ukuthi kwamaphumulo khona indawo esitholakala kuzona but next year uzotholakala amaphumulo wonke because lapha kuzofakwa lapha ke kuthiwa yini umbhoshongo bali transmitter sizathu bethona bakha nje manje abakwazi ukuthola ngamaphumulo nyeko zakho siqalile emandeni sikhona itower yethu sofaka enye lapha na ke kwamaphumulo wonke nje amane so cover. Kube njalo manje kufiwe. Kulungile mfethu. Yabazise enye yeingoma zakho lana. Ithinde ingoma lesoyidlala. Ingoma le ngishaye no Somthu noNtandozi yaproducewa uKhonkolo ngaphansi kweDurban Entertainment Record. Ithi push. Ngenza igqomu yabo. So igqomu uthamba ejive. Kodwa manje khathi bejive abantu singakwazi ubanika imessage yabo. Okay sho le igqomu lemine message phakathi. Imessage ipusha mfethu. Uzoyizwa kodwa singazikhuluma kakhulu badlalela abalaleli. Yes, Yola. Iyo baba. So now ngiyakho i-record board. But hey, khona khona umzurizer entertainment bangani Entertainment yenza ama event. Ngeke confuse ukuthi kanjani. Umuntu neyakhe Okwale ngaphohle ufuna ukusenza nami mhlambe for indaba zo-record ngibafundisa uku-DJ yabo. Ngeke ngikhona. Ngithi mina segment ngihleli khona. Abona la ngakabona umbokodi ubani bandla. Ngishaya khona le nto le radio practical. Nawe uyazi unzima ungena ama-radio ngesikhathi. Basho njalo basasi. Phela ibathi labantu. Ufana ukuthi uyazi ukuthi usibekeleni yabo. Indlela efana. So ngamukela thani waye ngimi ayibhushela music.
mfethu. Ngoba sikhona nje la. Ngabe ngiyifalela. Hey manje, ngithi network. Ala ngisize Vodacom ngisenze umphatha ifaka yona. Ngisizela ngisebenzisa ngosuku down to bathi ngiyana. Oh, drink. No bubela. Ingane free freeze. Oh, okay. Oh, ngifuna ngene ukusha wakho. Ngena wena. Umoya. Hey, sazopusha be. Yes, sazopusha be. Yabona mangisofa ngisokhipha umoya. Hey, sazopusha mina. Yes, sazopusha mina. Zurazalo. Hey, Zurazalo. Ngaba nomshazi. Washawi. Zawangela baba. Rise all the way from Goma Pumulo. Uthi pusha bareshila ukuthi show music although kuyigomba so onomyalezo phakathi. Onomyalezo phakathi. Asikhumbuze umlaleli nje manje sana ngiyela ukuthi ke uthe uqale nini kahle kahle umusic. Music uqale ngo-2013. 2013 yeah. Qala music ngo-2013. Yeah, ukurecord kodwa uthando nokubhala ngiqale ngo-2010. 2010 yeah. Okay, so 3 years wonke awaka record. Yabo impela amaphumulo fethu indawo enje. Yeah. Ngeke ngisho njalo nje yabo. So uba nayo lento ofisa ukuyenza manje awekho ama resources ukuthi uyenze. Nakhumbula kumjida yokuthi uthobani nje uzomzama khona abantu abaziyo. Oqephele emoyeni ngibathula abantu. Apha ngize ngifike ke UKZN ngafica khona vele abantu bezimusic ngoba ngenza idrama khona. So ngafika thwana abantu vele bayona industry. So ngakwazi ukuthi ngikwazi ukuthola istudio ke. Noka asikushela ihlombe ukuthi even though uyi-artist but ukwazile ukuthi uzofika e-university ngoba phela bethu oza kwenu abaqedi ngisho lapha u-matric umuntu vele athi nje ngoba kune-talent angizoyenza lento ya kanti bethe lo nto yona ishayo umuntu esephumelela yabo ngoba manje nje nawathathayo sinsikhathi ayazi ukuthi uhambe wafika yaphi yabo ya abanye bahlula ngisho ukuyifundela ama-contract inkinga bashiya isikole endleleni ya sitshele-ke bethu ngesikhathi ke usuyaqala nje manje wenza umusic zorecorda ekhaya bawuthatha kanjani isupport ikanjani yabazali qala ubatshela nje mfethu ngiqala umusic avele ngingesenawo uma ngisenawo baba okay so uzokhona nje ngikhulele uma uzokhona nje uma mncane umaloni so ngibe nenhlanhla enqama manga yabo ngisupportiwe nje obaba bakusupport kakhulu kakhulu enqama yamanga bangisupportile ngempela kuthiwa khona i-event bazoza ingoma iphumile bazoyicula ingane zicula egcekeni nabo so bangisupportile enqamba manga mfethu yeah so awusitsheleke support uyayithola ekhaya yeah endaweni ke kinjani endaweni ikhona mfethu ikhona phela nawe yazi isikhathi la usuke uzayele khona ngqo support iyophinywa kancane phela ngoba phela abantu ukhathi ushintsha ube umunye umuntu ade bengamazi bayaphuza ukwamukela bo futhi ezinye igodi mhlambe namanye ama-city wona kwamukela kakhulu ngoba vela akufica vele suyilonto so kodwa nje bethu ikhona overall bethu ikhona kakhulu support enqamba manga manje ke usho-ke njengamanje suku-music industry akhona ama-challenges but khona le challenge le othi yabole if kuwukuthi mhlawumbe nganganayo i-foundation noma ngazathi ngifunani hayi ngangizoshiya la yini lo challenge ya mfethu ikhona mfethu kakhulukazi indaba yama-event organizers yabo umuntu enza i-event ozocula akunika imali ukugibela wazi vele underground artist yabo akunika imali ukugibela vele uthola ukuthi uperformile yabo then uyafika futhi lapho umuntu ayihleli event ngendlela usakhona ukuperforma ke lokho yabo but leyo challenge kakhulu wami mina umuntu othandayo ukuperform yabo angendaba kakhulu indaba yemali nanani uphusha into engithandayo so kanti leyo ngqinamba bese ikhona kodwa understand ukuthi lo muntu usuke ezama nayo sinsikhathi yabo alright yeah so abahleli bama event ukhala ngabo ya ngasho njalo phela abafowethu abahleleke ukuthi umuntu bethe uphepha ukuthi akube njalo kungabi sebhekeleni naleni mfethu ushala umusic oshayayo sitshele i-target audience yakho obani obatargetile kakhulu yazi bese umuntu osanda ukujiva mfethu umuntu owazwana ne-stress sure lo muntu engimdingayo kodwa kakhulukazi i-youth yavele igqome le youth yabo kodwa nje umuntu osanda ukujiva mfethu ufuna stress hayi ke bekumzurayiza nje online ku-internet ko-Google zomthola umzurayiza kathi ingoma zakhe uyilalele uyidlale
asibheke-ke njengamanje ukuthi-ke ama-artist okhule ubukela kulona uthi uyabona la mase ngisezingeni lalo angibona ngabe ukuthi impumelelo isifikile. Ngathi mfethu isikhathi yangokushintsha yabo. Sure. Ngikhula kakhulu lalo uMandoza no-Bricks yabo. Sure. So bamba isikhathi sikufika lo mculo usukhona njengamanje. Ngathi umuntu ongumotivator ngathi mhlambe ngiyabukela kuyena ngiyafisa ukwenza njengayo. Sure. DJ Tira but even though abantu abaningi bembiza umalumana Makoya bearings. bengamthandi kahle kodwa mina bendlela enza ngayo mfethu no. Ngincanywe kakhulu mfethu engiqamba manje. So yena umuntu obubukela kuyena kakhulu. Yeah, even nama ngibukela kuyena uthi Sabukela kuyena. Izinto kanje lezi. So sekubona ngelanga lapho usebenzisana naye uTira mawuthi aka-retire ku-music industry. Wona uziretire ngiyombiza. Ithe baba woze. Mefeshaye nje. Felile yabo. Ngagcina ethi ngiyabiza lo phande kunje ayishanje engomeni yakho. Hayi mfethu kufanele mina mfethu kufanele usebenzile kakhulu yabo. So sekuvele kumele vele kube njalo. So nami ngiyomnika ufake ngimnika. Mama sekukhona. Asekukhona phela. So phela ama-event osekuwaphefoma kuyona phambelini imaphi othi yabona nami i-performance yami ngayifila la. Bese maningi singafila bese. Just name nje a few. Akulazi uMaphumulo Festival bese. La i-20 bese la ngifila khona kusuke khona wonke umuntu ongazi umuntu ongisupportayo yabo. Sure. Ngasedladleni futhi. So ikhona mfethu nethi hayi la nganquma yabo. Bale ngidana la last year mangaphosisi la eBamshela. Nakhona futhi ngayifila strong yabo. Ngangazi nabantu abathanda music kwamoda ngafike ngathi yo lento ayenziwe uThiyo lo event birthday celebration yakhe ngisakhumbula kahle. So yana ngayifila yabo. Maningi mfethu ngingana nabo goal ngiperforma khona eSoweto kwani birthday celebration kaNandipha lo boy actor. So sure. Maningi mfethu. So mhlambe ke imaphi ama-artist ofisa ukuthi ngelanga usebenzisane nabo ushelene nawo inkundla beside uTira wenovela uTira ukuthi okay usebenza naye amanye. Bese angekho selective bese kakhulu ukuthi nanga umuntu engimfunayo nanga ubani engimfunayo yabo. Sure. Ngifuna umuntu bese uyimisele ngomusic mina. Ohlonipha music futhi. Yawazi everything ngawo ufuna ukuya phambili yabo. Nokuthuba even nami usasuvuka usasushaya music userious. Sure. So ishaya i-track vethu yabo. Sibanika abantu into emnandi. Lo nto ebalekile. Alright, mawuse kera nje manje ke mlalela sekhaya ke sikhuluma noMzurizer all the way from ngoMaphumulo isikhathi ke ngo4:32 ntambama ke 327 Fast and Drive kumhla ka31 kuDisemba kunyaka ka2018 nazi la enye futhi ingoma yakho sitshela ngale ngoma le sitshela ngale track le noma sitshela ngale track le esizidlala njengamanje Isilwane isihloko sayo Isilwane ishaya no extra large final dot DJSP producer wami uyena uthi best Konkolo. Ingoma kakhulukazi into ezikheleke abantu abayizingwenya ngithi sikhontiswa ingwenya family. Sure. Abantu agqoka ingwenya bayibiza ngengwenya. So kakhulukazi ukhuluma ngoma nosile. Hayi la sona ngengwenya le enamandla yabo. Le engakalula. Sure. So ngishayile bona kakhulukazi uthi lento abayiyona beyifile ukuthi ithi mina ngingwenya. Sure. Yokho isho njalo nje uzoyizwa ama-verse phakathi ke. Mhlawumbe before sidlale mizothi wena uyingwenya. Mhlawumbe mangabe ubhala ingoma yini oyibuka? Ngoba ngisho ukuthi ngibuke le ngoma ngifuna ifike kubani. Qala yabo. And then mase kuthi ke nomunye ongena lo nto leyo ungena kanjani kuyona. Sure. Kakhulukazi ke mase kuthi i-beat ibamba nombani ke. Kodwa afana wazi ukuthi ibhala bani ingoma ziyahluka yabo. Usually waqala unyaka ngikhipha ingoma mhlambe ne-motivation. Then sakuthe everyone lapho umuntu oserious ngempilo. Masiphatha unyaka asijayiveni. December asijayiveni. Alright, mangabe sibuye lana sizogoqa sobheka futhi ukuthi beside music yini enye uMzurizer ayenzayo la emsakazweni wakho 97.6 FM manje. Enjoy this one uthi yena uyingwenya yabo ingwenya sifuna ungenzani? Ifuna ungikhinga manje ingwenya na ingwenya. Gathi kahle. Zurizer. Oh, it was the S. Half a night.
bese ngisho kanjalo uma ngimshele ngingeza okay sabo ngoba lapha ngisacrifice uma ngithi Lazini balapha zonke sasathi Oh mina ngingwenya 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 Dlala phansi wethu qas abanye bathuleke babuke Imini champion give it when I lose Dlala phansi wethu uthi khona ukwazi wona kuphela ufuna ukuveza kanjani ngingathi uthi ngakubuza ngapha mhlawumbe ufuna ukukhuluma ngayo hayi ngizomba igiya lakho number 42 hayi awungene kwingwenya yakho Oh mina ngingwenya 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 Ashawi wona ngwenya ngingwenya umhlola wona ngwenya ngingwenya umhlola ngingwenya umhlola ngingwenya umhlola Dlala ngwe ingwenya kabanake umzurizer dlala ushaya ngingwenya kulungile ke mfethu asibeke la ukuthi beside umusic yini enye oyenzayo empilweni efesu ngiyayisebenza mina sure ngoba wabuza la ukuthi ubone ethini ngizotenment sure ya inkampani le ngiranayo ngidila kakhulu ne-branding kanye nama-event yabo sure so ngiphila ngakho nokuyisebenza ukuyisebenza ya mhlambe komunye umuntu njengamanje na usangena ku-music industry mhlambe kubaluleke ngani ukuthi ungenzi music kuphela wenze nokunye eceleni balele ngoba awudependeli kubantu yabo sure ukuthi umuntu menza i-event fanele ngibize fanele ngikhushe ulotira fanele ngikhushe ulobani yabo bekwazi ukuba free wenza music ngoba ngothanda yabo kube i-hobby ngathi kuba ngalokho bese wenza ezinye izinto mhlawumbe umthola isipani ushaya isipani mhlawumbe i-artist enza ezinye izinto mhlawumbe mhlawumbe noku-actor noma nani yabo kodwa uzoba base kakhulu azo music kuphela uzokhawatheka sure mhlawumbe awusho ke kuthini uma ngabe mhlawumbe uhamba mhlawumbe lesi stradini asabheka kuphela uze ingoma yakhe idlala nje mhlawumbe komunye umuzi namhlanje ukuthi uyangena eTexini uvela uyizidlala akhumbula la ngamaphumulo ngahlanga intombazane idlala ingoma ingoma ethi ingwenya umhlolo sure ayifethu ngathini kubhlungu umnandi kubuhlungu umnandi ngoba kanjani nje lo muntu udlala ingoma akakwazi udlala ingoma emnandi okay so ufisa ukuthi yazi ngoma le ngoma wethu uma ukwazi kusho yabo so so ya ngathi kumnandi bekube kuphila umuntu akangase nohle eTexini abantu abakwabazi wena so ya ngathi kanjalo lapha sikhona kumnandi wethu asambe sodlala ingwe okay mhlawumbe kanjalo impahla bese mhlawumbe ushela ukuthi ke amaphupho akho mhlawumbe athini mhlawumbe 2 years from now 3 years from now usukubona ukephi efethu ngifisa nje ukuthi ngibanike abantu music sure banike abantu music mfethu bedance bejabule into ezingathi zingibambile nami ukuthi ke mhlambe ngishaya ingoma abantu abaphezulu mhlambe ngenza music videos yabo kwa next year vele ngiyaqala vele kusasa uyaqala unyaka so khona ngilungisa vele ngilungisa idlala kancane then ngikwazi ukuvela ko TV nani so ipena vele le ukuthi ngiphusha music ngishaya music videos ngiqhubeka ngishaya ama event sure iyona-ke ingoma leyo uthi-ke ingwenya ngicabanga ingoma izoqhubeka nje uyizwe kunomsakazo uma uthi ulalela lo msakazo ngaso-ke lesi sikhathi-ke samanje uthulaiza-ke all the way from Maphumulo mhlawumbe umusic wakho noma before sibheke ukuthi umusic wakho utholakala kanjani asibheke ukuthi nguke wamenshini indaba layo ukuthi awunendaba upusha imali phambili kakhulu right mhlawumbe uphefuma kuma-event akanjani mhlawumbe ngine-baby shower sengiyakubiza ngihlabele kuyiqhojana la bese ngiyakubiza nokwazi ngibiza uma event anjalo angazi ngenze njani yabo
Kodwa ngento esanda uyiphakamisa Sure, mfethu. sure. So siyo namshazi wenza mhlawumbe event kanjalo Sure. uyafisa ngizonandisa Sure. mfethu. Mm. Ngingafika. Mm. Ngingafika ngangukuthi umuntu ubalo ngibezile. Okay. Muzi umuntu ongisupportayo ukhule nami futhi Mm. ngingaya lapha yabo. So Mm. ngoba iaudience uyithola noma ikuphi ingane encane lezi mayikhule ikwazi. Mm. Kuze zinemali uzothenga music wakhe. Sure, sure. Yeah, so akufanele ukhethe kakhulu mubiziwe hloniphuye baningi umculo. Okay. Lo music wakho utholakala kanjani abantu abafunayo? Wathi ngawuthola kimi music wami even though ungakadayisiwe uthola mahhala. Sure. So ku WhatsApp ngawuthola, Facebook nakhona nga-upload ama links. Mm. Khona na ku YouTube futhi ama audio khona. So uyathola kanjalo mfethu. Mm. Okay, before sibanikeza abantu ukuthi ba contacta kanjani, sibheka unyaka ka2018 for yobe kunyaka kanjani mhlawumbe. Hey, umuhle vele ngiqamba manga. Umuhle. Yeah, umuhle. Ukuthi ku music angiphushanga kakhulu yabo. Sure. Bona into engisayilungisa ezinye ngirelease nje kuphela ama event nengahambi kakhulu. Kodwa nje ungiphathe kahle vele ngiqamba manga mina. Sure. Ngizovana lana futhi 100%. So nje 2019 abantu ngabathembisa ukuthi more music. More music next year fethu, more events, ine-event abantu abayithandayo, amaphumulo festival. Sure. Next day ngiyathembisa izobe ikhona ngiyaxoxa unyaka bangabikho. Next day ngiyathembisa izobe ikhona uDecember izobeziwa nje. So yeah, more music, more events, more performances. Alright. Okay, bakuthola kanjani ke abantu kuma socials? Ku Facebook ngumzuraiza ingwenya. Facebook page leyo. Sure. Ku Twitter ngakhona umzuraiza ingwenya, Instagram umzuraiza ingwenya. Alright. Cell number 078 12 83 909. Yeah, so kanjalo mfethu. Alright, inombolo siphinde 078 078 12 83 83 909. 909. Yeah, uzongithola khona. Alright, siyathanda ubaningi nje manje bayizo number yakho bazoyithatha mhlambe entertain umuntu kanjani lapha enambeni yakho mhlambe. Lapho hi uthanda mhlambe ngithi hi. Muthi hi, ngithi hey. Unjani ngiyaphila wena? Qhubeka indaba. Muzogcina kanjalo ka sogcina kanjalo nomphela. Yini ufuna nje lokufunayo. Kodwa ukuthi vele unjani usuku lwami kanjani? Hayi no, lokho angiphenduli lokho yabo. Sisters bafaka masivipi? Hayi no, abangawafaka. Awu, bangawafaka phela mase ba izinto nje ngithiwa ziyawushaya. awuqashi. Hayi ngisaqashi manje. Right. Khona ngiphethe kahle. Shaba mfethu kwento kosibe nawe sifisela nje konke okuhle nawe ufisela khona. Ya mfethu ngiyabonga mfethu ngifisela besa balandeli bomculo wami mfethu abantu bangasekhaya amaphumulo ingwenya family abantu bamhlonga bamkhize isathuthuka FM. Ya unyaka omusha sokuqala kusasa sivale kahle futhi sephambili. Yake ke Mr Ngwenya. Yizo Mr Mkhize wena.